Kahle mfana. Umfundisi lokhuluma ngaye okumyeni wami uzongalulazi nje kahle. Yey mfasi. Ngathi ngisiphamisela umoya ngoba hey. Yosipho kuyidindi mama. Kahle nizokwenza la Zondi. Yabona uzoyakhuluma ke manje. Into lesifuna la sifuna umkhwenyana wakho. Umtshele mangabe efika ukuthi besifikile la. Umtshele sithe kade sila. Sithe akahamba akaphindisela izinto kubanikazi bazo. Ngale kwalokho uzobona amanyala enyoka. Kahle nje uzokubona kwakho izinkulu emthini. Sokuya ngikudala mama yezwa. Sesihambe. Ona la, uta msimleva, uta msimleva.